Namhlanje ubizwa ngenyoni uma uhlala umfazi omnyama, ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala. Bakubiza ngenhlobo endala mosagqoka imbadada, mangagqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana. Awukibuyele ezimpandeni ngithi. Sawubona wekukhuluma. Kubonakala sengazi ukuthi sishiphelene phakathi komculi kaMaskandi kanjalo-ke nalowo ozibiza ngesiqhwaga sakwaNongoma, uphakela umthakathi indabandaba. UKhathide benoKhuzani Mpungose. Kubonakala sengazi ukuthi-ke baqhathwe ngabalandeli, ikakhulukazi lo mlandeli othiwa uMax Makhanya, lona kovamise ukukhuluma into ayithandayo njengabantu engancengeke engakhathaleleke kuthenjwa futhi engakhethe balala muntu. Phela uMax Makhanya kuzokhumbuleka ukuthi-ke wathuka kungangezwe lakhe, wathuka kuShembe, njengoba-ke manje-ke sethuka-ke noma ngabe ngubani nje-ke okhona ezweni. UMax Makhanya wababalela ey'nkundleni-ke zokuxhumana wathuka kuphakela umthakathi oyisiqhwaga-ke sakwaNongoma, embiza-ke ngesilimi. Uphakela umthakathi wayekade kenza ividiyo lapho khona-ke wayecela uKhuzani ukuthi makaye koKhozini FM ayoxolisa noma akabhale ey'nkundleni zokuxhumana axolise ngenkulumo yakhe ayeyibhalile lapho ayebiza khona abaculi besifazane ngemxhilibane nezalukazi, nokuyinkulumo kabaningi abayithatha njengenkulumo kebhakiswe laphaya kuMahu kanjalo kunoLwa Ndlunkulu abake basebenza-ke noMthandeni. UKhuzani-ke wayekade ekukhuluma-ke lokhu-ke soKhozini FM kanjalo-ke nakwi-albhamu yakhe wakuveza-ke lokhu ukuthi-ke yena-ke njengomculi kamaskandi ushaya kamamiliyoni engaqhathwe-ke noma-ke engaxhunywe-ke namxhiliba engaxhunywa-ke nezalukazi. Wabeka uphakela umthakathi esemnxenxa-ke ethi-ke mfoka Mpungose-ke lo inkulumo-ke yakho iyalumela futhi-ke inenhlabathi. Wayesemcela ukuthi-ke makababeleke ey'nkundleni zokuxhumana noma abuyele-ke oKhozini FM ayoxolisa ngale nkulumo-ke yakhe. Yebo, wayengabizanga gama lamuntu kodwa nje ukwedlulisa kukuxolisa ukuze kusasa kungamholeli kamanzi ngomsele. Le nkulumo kaphakela umthakathi ayekade ke yenze ibhekise kuKhuzani yenza kuMax Makhanya kwamthuka kwambiza ngawo wonke kamagama lawa khona ke esweni. Uphakela umthakathi wabeke esephendula ethi angeke kabathathe nothisa abaculi ke abalandeli ke abamthukayo ngoba bathatha njengezilima. Futhi ke uma ngabe ke abalandeli ke bomculo bemculi bemthuka, abalandeli ke bomculi bemthuka, lokho kukhomba ukuthi ke labo balandeli ke bayizilima. Futhi uma ke labo balandeli ke bemthuka njengezilima, ubuye ke futhi kathathe ke nalowo mculi ke lo abamlandelayo njengesilima, nokuyilokho abantu abakuthatha ke njengento ke uphakela umthakathi ayebhekise ke kuKhuzani embizayo ngesilima. Yebo ke le nkulumo ayikaze ibe yinhle kahle. UKhuzani Mpungose usememeke wonke umuntu ngoMsombuluko ke ngo-6 ntambama, uthi ke makabe live. Ucelile ukuthi ke makumenywe ke nesiqhwaga sakwaNongoma sibe khona siwulalekele live, njengoba ke ethembisa ukuthi ke usa ke nento ke yamehlo. UKhuzani Mpungose ubabeleke enkundleni ke zokuxhumana emva kwale nkulumo kaphakela umthakathi lapho khona ke embize khona ngesilima, ethi uma ngabe ke abalandeli ke mina bomculi bengithuka ngoba ke nakho bethanda ke lowo mculo lowo mculi ke lowo ekubeni ke mina bengikade ngingamthuki, uthi angikaze ngize ngithuke muntu, kodwa ngiye ngithathe njengokuthi ke balandela ke isilima ngoba njengoba ke bona ke beyizilima kusho ukuthi ke kuqala ekhanda phezulu lapho ke belandela khona okukhomba ukuthi ke bayizilima. Base bethi ke abantu cha, kusho ukuthi ke usho umfo kaMpungose ukuthi kusho ukuthi akathathisisi kahle ekhanda. Le nkulumo ibonakala sengazi ukuthi ke yenze zashiphelana lezi ke zombili. Siqhwaga sakwaNongoma asincike khathalelwe ke kuthenjwa. Kanjalo ke noKhuzani ke Mpungose uthi ke yena ngeke uginqa amatshe bese ucabanga ukuthi ngizovele ngime nje lawo matshe kangishaye. Uthi phela ngeke uthi kunesilonda yeke ke impukane ihlale esilondeni bese ungalisebenzisi ishoba lokuthi kuziphungele izimpukane lezi ke ihlala ke esilondeni. Sekulindwe kuMsombuluko ngo-6 ntambama kuzwakala ukuthi kumfo kaMpungose uthini, kodwa inkulumo yakhe kusolakala ngazi ukuthi igadla kwaMandlakazi kwaNongoma. Ngokubuza namhlanje ubizwa ngenyoni uma uhlala umfazi omnyama, ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala, bakubiza ngenhlobo endala mosagqoka imbadada, mangagqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana. Awukibuyele ezimpandeni ngithi.